Sanibonani, Mqeqeshi Wezinsizwa lo. Bathi ubhunsu kanje ngebhuzu matshitshi qomani. Bathi umfana empale semncane odanga bathi diabetes mdala nti cha bamsukela bayithenga nesihlaza cha. Kunensizwa engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi Futhi ngiyathemba uyaphila. Well ngiyaphila mfowethu. Ngithembe nawe ukuthi uyaphila. Uthi ubafo ke bafo nginenkinga lapha. Ngike ngithi mangibona intombi ngiye kuyona. Ngiyiqala inkulumo konke kuhambe kahle face to face. Inkinga iba khona mase kumele sixoxe ku WhatsApp. Ngamanye amazwi umfethu uthini akanankinga mangabe ehlangana naye intombazane bekhuluma face to face. Kodwa inkinga iqala kuphi mase kumele bekhulume ku WhatsApp. Okay, kuba for ilapho engiba khona nenkinga yokuphelelwa ama topic nezinto esingakhuluma ngazo. Kodwa uma nginaye umuntu wesifazane face to face izingxoxo ziyashiblika. Ngicela ungisize bafo ukuthi ngingayikhulisa kanjani ingxoxo yami nowesimame ku WhatsApp. So wayeseyivala lapho umfowethu. So ngiyajabula mfowethu mawukuthi uthi wena awunankinga nokukhuluma nomuntu face to face, uyabona. So kufanele izinto zakhe ngabe zihamba kahle ngendlela yesimanga esifazaneni ngoba unankinga ukukhuluma face to face, yabona. So wena lenkinga oyivezayo ya WhatsApp lama topic ofuna ukuba nawo uzokwazi ukuthi wakhulume WhatsApp. Nansi ke kusukela namhlanje nansi into engifuna uyiunderstand. Ngifuna lento siqale eqaleni. Uyabona ake siqale nje kuyona ifoni. Yabona ifoni yini inhloso yefoni? Yabona inhloso yefoni mangabe kusukela nje mangabe uthatha inamba entombazaneni. Inhloso yefoni ukuthi uyisebenzise njengethuluzi lokuthi nikwazi ukuthi nixhumane khona nizokwazi ukuthi nibonane, yabona. So yona inhloso yefoni leyo ukuthi nikwazi kahle ithuluzi olisebenzisayo ukuthi nikwazi ukuthi nixhumane khona nizokwazi ukuthi nenze njani nibonane. Yona inhloso yefoni. Not ukuthi uyisebenzise as ithuluzi lokuthi nithandane ulona. Cha, abaningi bafike belahle kuphi? Bafike belahle lapho. Uthola ukuthi umuntu hayi ugudi mangabe ehlangana naye intombazana nawe uyakwazi ukukhuluma aqala ingxoxo azayithatha nenamba. But then basagijima ajaha kuya kuphi efonini. Ayosebenzisa ifoni njengethuluzi ukuthi bethandane kulona. Yabona, kwenze njani afike ayishela intombazane efonini wenza yonke into spend 30 minutes 1 hour 2 hours ubhizi ukhuluma kuphi efonini. So mangabe usayinsizwa ke sakhula, mangabe usayi-teenager usakanjalo usakhuluma kakhulu efonini. Mangabe uyinsizwa nje kanjalo ngoba nabanye even though awulona i-teenager kodwa mawande kakhulu efonini ekukhulumeni efonini isikhathi esiningi awuhlangani nayo intombazane. So mangabe wande kakhulu efonini awuyona insizwa uthola ukiss, awuyona insizwa ekwazi ukuthi izwa namandla nentombazane. Sengikhuluma ke ngocansi, yabona. Ngobani wande kakhulu efonini ubobuza insizwa oyaziyo ethembayo ngasesifazaneni. Ayandile kakhulu ekubhaleni ama message kulokukhulunywa cha, iyazi into ekufanele iyenze ukuthi lo muntu ngenze njani ngihlele nawe ukuthi ngimbone. Then lokwanda ke lensizwa esakhula ekwenza efonini le ikwenza face to face, bakhulume naye intombazane face to face, yabona. Lento simple kanjalo. Then ke wena into ekufanele uunderstand futhi ngefoni noma nje ake ngithi ngo WhatsApp. Yabona kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi usend a message lo muntu yena interprete ngendlela yakhe understand ngayo. Mhlawumbe usend ijoke then yena ayibuke ngenye indlela abe serious, yabona. Ngigcine ningasazwani, ugcine usuzibeka, ugcine into yakhe ingasalunganga kanjalo. Indaba usebenzisa ifoni njengethuluzi lokuthi nithandane kulona, yabona. So enye ama disadvantages ekufanele uwazi lawo ngefoni. Ngikhuluma nje kanje ngithi angingidlalele ngoba ufuna ama topics wena ozowakhuluma kuphi efonini. Then into ekufanele uunderstand ku WhatsApp kuyenzeka mhlawumbe uqala ingxoxo nomuntu ivele ikhatheke nje ingxoxo wena usafisa ukuqhubeka thothi usiyayikhatha ingxoxo ntombazane
ayisafuna ukuqhubeka. Mhlambe ugcina ubhala imessage kade niphendulana agcine ngasakuphendula. So uzokwenza njani ke mangabe usubhekana nesimo esikanjalo? Angasakuphenduli. Uzophinda usende enye imessage, phinde usende enye imessage, yabona? So mangabe usuwenza kanjalo akube sakulungela izinto, yabona? So the best thing ongayenza yabona efonini wena let's say mhlambe ureply ku status sakhe. Ma ureply ku status sakhe mhlambe nje ayisithi ufaka into ethize mhlambe nawe mhlambe ekuhlekisayo wena, yabo? So ungakhuluma ngale yonto kuba ukuthi nje uyakhuluma, then fanele wazi ukubamba ingxoxo ukuthi hayi okay le ngxoxo yethu ngayikhatha manje siyaphela, yabo? Asekho isidingo sokuthi silo senze njani sikhuluma, ngoba ngabe ungakwenzi lo uyena wenze njani ekhatha kuqala uthi wena ubayikhatha, yabona? Then ngoba ke le ama topic mfowethu mangikutshela nje iqiniso ngeke izikusebenzele ku WhatsApp le ukuthi nje uzofuna itopic lethe mhlambe ke nikhuluma ngani ngomusic, hayi sesikhuluma ngomusic la efonini ngimbuza ngomculo awuthandayo uyachaza lo niphendulana ngeke izisebenze kanjalo, yabona? Ngoba uzovela ikhathi ingxoxo mhlawumbe ubhizi uyapheka lapha, mhlawumbe ubhizi uwasha izitsha, mhlawumbe wenzani, yabona? Kanti into ekufanele uyenze sebenzisa ifoni njengothuluzi lothi njani nixhumane nikwazi ukuthi nibonane. Hlela lo muntu nibe ndawonye akwazi ukuthatha isikhathi sakhe sonke asinike wena. Mangabe senindawonye nakwazi ukuthi nikhulume nalo muntu nikhululeke. Wonke lama topic ofuna ukukhuluma ngawo efonini asikho isidingo sawo, fanele wakhulume face to face. Ngobani? Uzobe suke la ekhona eze kuwena ezokunikeza isikhathi sakhe sonke, yabona? Efonini nje mawukuthi mhlamba ohlosile ukuthi nibonane noma akakafisi ukuthi nibonane noma usabambekile, just ukumkhombisa ukuthi hayi ukhona, ungamsendela nje message umbingelela vuma umtshela hayi bengikuchecka nje ngibona usuku lakho ukuthi lihamba kanjani, umuzi uthi hayi lihamba kanjani usuku lakho, bese uthi hayi okay ube nosuku oluhle, yabo? Then uyivale kanjalo. Kodwa nje into ekufanele uyazi ungagxili kakhulu ku WhatsApp. Ku WhatsApp ungakhuluma nje uthi 1 then bese uhlela naye ukuthi nibonane. Mangabe awuphoqelekile futhi kuloko ukwenze every day, yabona? Mina into engiadvocateayo ukuthi nibonane nomuntu, not ukuthi nikhulume efonini into engeke izekusize ngani ukuthi nikhulume into engayindawo, yabona? So wena mabe ufuna ukugxila kakhulu efonini usazoba nenkinga ngempela, ngoba ngeke uzube nesifazane awukhuli futhi mangabe usayinsizwa enjani ekhuluma kakhulu efonini. Kanti mangabe uzama ukuhlela thothi kuyabheda mhlawumbe uhlele kulunge, mhlawumbe ufike ibhede khona senindawonye, uyakhula ke lapho, yabona? Ngoba kuningi okufundayo kunokuthi nje awuhleli wena ujaha ukhuluma efonini kube mnandi ke nikhulume egcineni kosuku awenzanga lutho, uzimoshela idatha lakho, wazimoshela isikhathi sakho, wazimoshela imali yakho. Ngobani? Ukhulumile nje efonini nalona chat into engayindawo, wazidlalela ngemizwa yakho, awuzange uzubonane nalo muntu, awuzange uzuhlele naye, awenzanga nothing, yabona? So ngithi ngikuvezele nje kanjalo, wena into ekufanele uunderstand ukhuluma efonini akukusizi ngalutho. Lama topic owafunayo kuhle ngoba wena uyaveza ukuthi uyashiblikela mangabe usona intombazana. So ungastress kakhulu ngokuthi ukhulume kakhulu kuphi efonini noma WhatsApp. Hlela na umuntu nikwazi ukuthi nibe ndawonye, yabona? Once ayibamba lapho mfowethu izinto zakulungela. Ngoba into ebuhlungu ngefoni uveza yonke into ngawe ukuthi ubani wakabani, uthole konke ukhiphe konke ngaye na akhiphe konke kwakhe. Egcinike kosuku uthi akasafuni phela ukubona, uthi uhlela naye vele ayisekho into enzothi mase nindawonye nikhulume zobe seniphinda lokho enakade nanikukhulumile efonini, yabona? Ngobani? Ukhulumeka konke efonini benispend 3 hours wonke, thothi ulala ebusuku mhlambe ngo12 1 busy yakhuluma, then thothi mase nindawonye lo vibe ayikho. Ngobani? Sifase niphinda iyona lento kade nikhuluma efonini. So wena shift from kuleyo mindset, shift ngakulelo cala. Iba ile insizwa le ekwazi ukuthi ihlele usuku nentombazane nibe ndawonye, then nikwazi ukuthi ke
nikhulume, understand umculo awuthandayo, understand ikubo ukuthi abazali usanabo yini, uhlala nobani ekhaya, ngabe umaqala noma umagcina noma uphana nendawo. Understand ubuyena kuningi mfowethu izinto enezikhuluma nomuntu mangabe senindawona, yabona. So I hope you understand nangendlela engizama ukungidlalela ngayo ukuthi ungastress kakhulu. Wena nje hlela nomuntu nibe ndawonye khona nizokwazi ukuthi nikhulume ngawo lama topic lawo ofunayo. Into emnandi uyashibilika veleke yobuveza, yabo. Kodwa nje ku-WhatsApp ingxoxo inqamuka nomnini. Uthi ufana naleyo topic yakho ngakubhalela list yama topic ongakhuluma ngawo. Uthi uyayikhuluma leyo topic enqamuka, yabo. Ivele ikuzibe intombazana uthi busy mhlambe yenza into ethize ngoba umazi phela ukuthi la ekhona wenzani ngoba akekho eduze kwakho, yabona. So ngeke uzogaranta ukuthi hayi ku-WhatsApp ngiyakwazi mina ukukhuluma nomuntu kanje, yabona. Kwakhona mhlawumbe ungabhala message manje alivala idatha. Kade nikhuluma nje alivala idatha akuphendule after 3 hours, yabona. Noma mhlawumbe limphelele idatha, yabona. So indaba yama topic ku-WhatsApp mfowethu into nje ustressa ngento ekubala, into engekho, yabona. Ku-WhatsApp nakhona ungakhuluma nje nanoma ingane kodwa ungandi kakhulu, just ukuthi 1-2 nje ngaloko okhuluma ngako. Then funda nakhona ukuyikhatha ingxoxo, ingazi lokhu iya noma azayikhatha yena kuqala, yabo. Umthola ukuthi kuba kuhle kakhulu futhi mawuyivala ingxoxo ku-WhatsApp kuyena okubhalelile, yabona. Uthothi nakhona phela vele bengasadinge ukuthi ureply, yabo. Uyivale ingxoxo kanjalo, not ukuthi wena njalo koze kuvalwe wena ngoba bayabona ukuthi hayi lokhu uphendulile, yabona. Ngoba amandla akho egcineni koze ukwalahla kanjalo ubuwena nomuntu, yabona nje intombazana isuke ifisa ukukwazi ukuthi ngabe ubani wakabani, yabona. Kodwa mangabe uzokuveza konke lokho efonini azoba nenkinga, yabona. Kuzoba nzima ukuthi nihlangane nalo muntu. So ngiyathemba ngizwa mfethu and uzokwenza ngendlela efanele. So mangabe nesizwe sokubhalela umqeqeshi wensizwa ngambhalela ku-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com. Uma nje unesifiso sokuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho, ukhumbuleke mfethu ukuthi umqeqeshi wensizwa ikhala injabulo, sho mfethu.